Khehla lami ngifuna sibuke lento ye-gambling. Yeah. Ukuthi zikhona nenhlanga okwazi ukuthi ungifake zona egazini. Okay. Mangeke ngayithinta nje imshini yalapha eCasino. Izinto zenzeke. Kudilike indongo. Uyabona lento asibambe laqala. Kunabantu ukuthi bagembula imishini kuphela. Kunabantu ukuthi bagembula kuma phone. Wonke lo muntu uyathinta. Ifone yathinta, umshini wenzani uyathinta ku casino ngithi. So kuma lottery games kuningi. Uma umuntu simfaka inhlanga zegambling umbuzo ukuthi sisebenzisa ini na? Sinenhlanga zegambling ngakhuluma ngazo before ukuthi sinemithi egambling la sibisa khona inyama engulube noma futhi engulube asekulokho siza la. Kunento lekuthiwa iChameleon angazi nithini unwabo lento eshintsha imbala awukho umuthi omkhulu odlula unwabo coming to gambling unwabo neminye imithi sehlanganisa iChameleon sigaba la izandleni la kufaka inhlanga ezu12 othinta ngazo kufaka inhlanga ezi12 la izandleni ngifuna ukizwe kahle angithi uyabona unwabo liyakwazi ukuthi malifika la grade khona kuyashintsha lishintsha umbala lo malifika kuphi langesimo ukuthi lihambisana nalesimo na uma ufika lapha ya kuma lottery games sifuna isimo zeni shintshe ufika lapha eCasino akushintshe uya kuphi angithi indaba isekutheni le machine emakasino iyasethwa khehla uma le machine isethwa kuye kuthiwe mhlambe lo machine lo for example asithi lo machine lo la eKhayamondo uma lo machine ula eMondo lo machine let's say wenza 1 million uma lo machine wenza 1 million 10% which is 100,000 iya kuphi kumele idliwe abantu abayibhejayo 70% yakuphi iyakumunikazi womshini for example kungaba crazy slots v slots what kanjalo then i20% kubani iza kumina mnini wani wendawo mnini wendawo le machine mila ekhaya irentile akusiyela ekhaya uma uza kuthiwa hey kuseMonti Casino hey kuseWater Casino kuseCarousel kuphi le machine leyo lapho ifakwe ama company abantu abathize so banikeza ama landlords imali engaka bese kuyikuthi imali engaka iledliwa yinina bese ukuthi imali engaka imali yani yalaba aqashe khona futhi enye yabo so le mithi nasikufaka imithi la kuze ukwazi ukuthi mubheja uhlule lento bayenzile isystem le yabo ngokomthetho umuntu angimela ukuthi awine gambling that's why utshela ukuthi kwathiwa ilotto 105 million abantu bonke badliwe kubheja abantu abadlula 60 million eSouth Africa kubheja abantu abadlula 55 million but badliwe bonke ngobani kune system erana ilotto le system leya uma kuthiwa abantu bayabheja ngithi bese kuthiwa awuveza amanamba ukuthi bonke abantu abheja ngama1 ngama2 ngama3 ngama1 ngama4 hayi amanamba nje aphelele iya circulator bese uyakhetha abantu ukuthi babheje kangana angazwa ngizwana ingakho noma umuntu ebheja anyeke uzubheja ilotto ubhala amanamba ngokwakho nje ephepheni ngesandla kumele uhambe enzani uyowaprintisa ithikithi lakho ne-right lela thikithi la lenzani liyasho ngale ukuthi imana manjani anje so bazothi kuyirida le yanto besiyabuya yenza ngani ngendlela yayo uyabona into leyo so thina sigabela ekutheni whatever thing losuku ibheja wayewina bayenze isystem yabo bangayenzanga bayenzile bangayenzanga indaba nje lapho isystem itheni ayinani yenza ini wena wina isystem yabo basho bathi siqinisile sithi la akazukwini noma akuzukwenzeka kuyokwenzeka into kanjalo nje khehla lami uma sikhuluma ngani ngama gambling games sibe nebhandi ke le gambling leli bhandi ihlezi ulifaka ibhandi lihlala ihlila kuwena leli bhandi mahleli kuwena ngabe inqweba sinenqweba sinebhande sinophondo lo gambling lihlala kuwena sine perfume ye gambling le perfume ya spray kuwena ukuze ukwazi ukuthi uwine kuphi ku gambling then ziyahluka ke ngamananazo nangeemali zakhona sinophondo olubiza imali nga20,000 rand sinophondo olubiza 10,000 rand sinophondo loqala elu 5,000 rand omunye ngabuza ukuthi kungani lamaphondo ehluka ngokwemali ahluka ngoba amandla kusebenziswe ini nani amafutha ani kanjalo isimo ngisi kanjalo then sibe nabantu abathi mina ngifuna ukuthwalela ugembula wena ke umuthwala ugembula lapho ke sikunika isigubhu
lesi sigubhu ukhuluma naso. Uma uhamba uyogembula uyashusana ukuthi sengiyahamba ke manje hamba nami. Ngiyahamba madoda. Ngoba ngiyahamba nami bantu amakhulu sengiyosebenza, sengiyolanda imali. Besebenza bahamba nawe. Sibeke manje nokhamba. Ukhamba lona ke oluphehlayo litshela ukuthi ngiyahamba ke manje hamba nami eshintsha zomoya siyosebenza. Umuntu ogembulayo uyasebenza. Abantu abazwisisi. Umuntu uyitshela ukuthi uma wena ugembula uyogembula nje ngenxa yokuthi uyagembula awugembuli khehla usemsebenzini. Asidlali usemsebenzini. Kunabantu ukuthi baphila ngokugembula. Uyabona ngikutshela ukuthi mina nginesilwane sokugembula esikutshela nje amanamba. Wena kwakho nje ulele uyalala uvuke ekseni ubhala amanamba amahashi noma yini uyahamba but uyabhadala khehla. Akusinto nje ukuthi iyokudlala uyabhadala umuntu omdala. Lento kuqaba ngayo leyanto iyakhuluma. Kodwa kumele uyazi ukuthi kumele at least each and every week 3 days awulalani awuphuza utshwala. Angeke uyizwe uma uphuza utshwala umulalana. And uma kunesidumbu somuntu kuthiwa nangiya umuntu ubulewe lapha awugijimeli lapha wena. Isithwala zwani nomuntu ofile. Isithwala zwani nomuntu ofile. Umuntu mefile siyafa naso. Asifuna ayazi ayikho into enomoya onzima njengomuntu ofile. Umuntu khehla mefile ngisho nawe njengoba ungazi kanje mangafa ngabe ngathi manje ungisaba. Uyongisaba lokukhuluma nami ngoba isithwala azwani nomuntu ofile. Isithwala sifuna into ezifele yona. Ngamane kube into ukuthi ibulawe ngendlela angazi ukuthi ngathini kuwena. So ngamane kube into ekuthiwa sihlabelwe sona for example. So ngizama ukuthi kuwena isithwala azwani nomuntu ofile. Leya nto yami iyakhuluma ekutshela ukuthi hamba iyaphila. Hamba uyobheja ukuthi nokuthi bese wenze njalo. Bese kube nabantu abathi Dr. Uthi mina sengifuna ke manje imali esheshayo. Bese mina ngithi kuwena cha man ungayibizi kanjalo. Uthi nje ufuna imali yomoya. Ungathi imali esheshayo. Zoyenza kanjani mkhulu lento? Manje lento masiyenza. Hey kunendlela eziningi. Number 1 uyabona kunophondo ukuthi angizukukhuluma ngegama la on air. Kunophondo. Lolu phondo uma bangakuthola nalo uyabanjwa. Udilika nje. Uzoboshwa. Lamaphondo lawa elesilwane kodwa lesilwane lesi esingafuna angifuna kejele khehla leluphondo loli lento engaphakathi iyona esikhanda into ekuthiwa yini imali esheshayo ngalo angazwe ngizwana lolu phondo ngiluzwa lolu phondo luhlupha kakhulu yebo uma yebo lutshontshwa iyona into ukuthi ikhanda imali esheshayo leyanto uma ingaka angazi uyabonana ingaka yabona ingaka iqhuzu uma bekunika lona kumele ukuthi at least uyazi ukuthi uyohluka na $500,000 bese kumele uyihlusele bonke abantu ukuthi uyabasebenza angazwe ngizwana uma lento ngike ngakufakela yona kulento yami izinto zami zemali esheshayo akuna ukuthi azukithola kube kuyukuthi sifaka noboya besandawana kancane uma sifaka kuwe besandawana kancane ngutshela ukuthi imali yomoya iyokufikela la ukhona iyofika kuwena akuna ukuthi ngahlupheka unento lezinto ezimbili isandawana leluphondo lo lento leluphondo lento ethize lesingakhulumi ngegama lento uma umuntu omdala ngutshela ukuthi uma kuthiwa ngugqabe ngayo for imali esheshayo iyongena imali esheshayo iyahluka sinemali esheshayo sikhanda ngeibhoki sithebula umuntu owashona wakini kodwa lapho sifuna wakini lo muntu kube idlozi elokusebenzela ekutheni likuthathela imali liyibuyisela ekhaya kube ukuthi sokwenzela imali yomoya ngendlela yokuthi lapho ke sikuthiwa mhlambe sibiza ke manje imali esheshayo la kona kumele ukuthi uthathe isikhwama lesi sikhwama uyahamba uyimfule naso lesikhwama ufika usihlalisa lapha emfuleni for insuku engaka hamba ubuye usilanda uzobona ukuthi uthola ngaphakathi so ziyahluka lezi imali esheshayo ziyahluka ngegaba ukuya phezulu kunabantu ukuthi sibakhandela imali esheshayo ukuthi imali esheshayo platinum gold silver abe silver sithi kubona 4.5 imali encane kakhulu sithi igolide abantu ukuthi imali engange 10,000 rand sithi isilver bathi sithi iplatinum imali engange 15,000 rand bese siyakhupha sesiyaphezulu ke kanjalo ngegaba kodwa ngutshela ukuthi uma umuntu ukuthi uzongilalela mina inkinga ukuthi ngilalele uma umthetho uma nje ungeza umthetho mangithi kuwena 3 days
lala phansi. Hayi embhedeni, lala phansi. Ungathi ngithe lala phansi, ulala kuphi? Lala embhedeni. Nomakoti. Mangithi lala phansi. Lala phansi. Mangithi ngathi thatha ishide elimhlophe zimboze ngalo ubusuku bonke. Yenza njalo ngoba lesipoki sami sifuna lokho. Uma lento ungayenzi njalo kuba inkinga. Ngibe nomuntu othi dokotela othi mina impela mkhulu ngikhathela ukuhlupheka impela ngiyayidinga imali yomoya. Ngempela ngithinte ngikwenze lento. Ngibe nomuntu othi mkhulu uyazi mina ngifuna ukuba nemali nginezingane mhlawumbe ezu5 ezu4 ezu3 sengizele sengiqedile. Okay ke uma njalo umuntu wesilisa ngizoqhaba la phansi kwamasende uma yawa noma aliyo izwake uma ngiqhaba phansi kwamasende angindusini nengane wenele la ekhaya angisizinanzalo inzalo ikhona kodwa la kwakho la emzini wakho njengoba la ekhaya kwawuthi sengizalile nginengane ezu4 egcekeni sengiright mina. Uma usu right lezi ingane ezinye ngithi kuwena wotshela umfazi wakho ayivale wena uhambe uyoba nengane kuphi ngaphandle. Uma wena oba nengane ngaphandle ulala nabantu kumele usuke la musegoli uyahamba eNatal ushiya ingane khona. Usuke eNatal uyahamba uyeNorth West ushiya ingane khona. Uhamba uzala bazonke ingane ezalayo zidala zonke. Should lento ikhanda isidalo. Lento le ikhuba zingane la uhamba khona. Kodwa uzoba nemali. Uba nemali ngisho noma kuthiwa uyakha noma kuthiwa wenza ini but uzoba nemali. Kodwa lento kumele uqhabela phansi kwamasende. Uma siqhaba ngalento lempande iyangena esidodeni sakho. So ngamagama lo muntu lesuke simfake isithwalo lesi sabantu base-India. Ingakho uthi abantu base-India ubuningi babo uthola ukuthi ingane zabo zizidalwa. Yasisa ngamagama lezangane uthwala ngaso. So lezangane leziyana wena osuke ula nomuntu noma ufenda umuntu ukuze ingane ibe khona kodwa le ngane le akusingane yakho ingane lento esuke ingene ngaphakathi kwengane esilwane. So le nto la uma ngikwenzene uyafika la ekhaya 35,000 rand ngufaka umqhabo. Mangufaka umqhabo wena hamba wenze lento. Hamba wenze lento. The more umithisa labantu, the more umithisa labantu uvela ingane ukuthi zikhubazekile sonke. Siyaphakama lesithwalo. Uma umuntu esifazane ungasithatha ukuthi inkinga ibe yi1 kuyomitha bani? Kuyomitha wena ngithi. Ijulile. Then uzala ingane ezinjani wena? Ngifuna sibuke lento eyigubhu. Wahlokwanakazi. Nazo nezigubhu zomnotho, nezigubhu zamadoda, izigubhu zomcebo. Uyabona nginezigubhu ukuthi izigubhu enginazo la ekhaya number 1 nginesigubhu senhlanhla. Isigubhu senhlanhla sihamba kulezi imali engango 5,000. Lapho ke isigubhu ukuthi isigubhu senhlanhla nje lesigubhu siphakamisa ngemithi ukuthi imithi emihle. Uma usiphahlela ngeolive oil. I-olive oil namandla kakhulu kusukela amandla kakhulu bekuyi-oil ukuthi iphezulu ngokwezinga. Sibe nesigubhu somashonisa. Isigubhu sika 10,000 rand. Lesigubhu leso masenza ngidinga ukuthi ufine 10,000 rand nembuzi emhlophe. Le mbuzi emhlophe siyayihlaba phezulu ekhanda lakho. Uma sihlaba phezulu ekhanda lakho sithatha ulimi lembuzi lelo lulimi silifaka ngaphakathi kuphi esigubhini. Uma sifaka lo lulimi esigubhini senzela ukuthi abantu bakho phela uma bethatha imali yakho bayibuyise. Labantu lembuzi ayibabize beze. Futhi imali yakho lukhuluma yebo bayibuyise bangathi umuntu ethi 20,000 rand yakho 40 noma 50 usehlela uthi akasayibuyisa imali yakho ukhululekile. So senzani siyababiza le mali benzeni bayibuyise. Sibe nesigubhu ke manje isigubhu segolide lapho ke sithatha inhlabathi yasemine sifaka ngaphakathi la is15,000 rand. Abantu abathi ngifuna amathenda ngifuna business anything business as long into yakho involve nje abantu ukuthi ngifuna abantu bangithathe njengegolide abantu bayilethe imali lapho ke it is 15,000 rand. Okay sibe nesigubhu okuthiwa isigubhu semali. Isigubhu semali ke sona sibiza imali engange 20,000 rand. Isigubhu semali isigubhu ukuthi lesi sigubhu ngutshela ukuthi uma lesigubhu unaso kumele ube nemantshi engaka kuthiwa imantshi yomndawo. Le mantshi le ufaka lesigubhu ngaphakathi bese lesigubhu njalo ebusuku wena usithifela ngamathi. Njalo ebusuku usithifela ngamathi. Isigubhu semali sokuvezela imali bukhoma. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba ngisemakemereni. Lisokuvezela imali bukhoma kodwa oyazi ukuthi imali yakho izoba khona for a period of 6 months to a year. 6 months to a year. Ngame amagama kuleyo 6 months ukuya 12 months kumele ukuthi wena ukhanda amabhizinisi wenze konke okufunayo within 12 months lento uyafa.
uma lento ifa kumele ukuthi uyabuya kumina ubuya uzovusela ubuya nemali yami enye phela uma uzovusela ubuye nje mali uthi mkhulu sezovusela cha ubuya kumina ubuya noma 20,000 rand then sikwenzele futhi ini lento lena ukwazi ukuthi impilo yakhe ukwazi ukuthi futhi enzeni iphakame yebo sibe nesigubhu okuthiwa isigubhu somgodi isigubhu somgodi isigubhu ukuthi uyasimbela uma lesigubhu simbela lesigubhu sihlala emfuleni esekelo lomfula njengoba lesigubhu sihlala esekelo lomfula lesigubhu uma silapha ya ngifuna ukuzwa ukuthi ngithini kuwena lesi sigubhu sihlala phayana each and every after inyanga uyahamba uyosiphakela uma lesigubhu siphakela usiphakela imali ngisiphakela ukudla ufaka ama fruits wonke into ama fruits ufaka ama fruits wonke unqithe ufaka ama fruits wonke ufaka ugologo omhlophe uma ufake nje ugologo omhlophe si right siyahla wena nje uvele nje ubuka ibanki lakho ukuthi ibanki lakho lithini kwenzakala kanjani kule bankini lakho angifune ukuthi ibanki lakho loba kanjani wena buka ibanki lakho ukuthi lapho ibanki lakho lili kwenzakala ini leso ke is 25,000 to 35,000 sibeke manje nesigubhu lesi sigubhu ke sithi mhlambe isigubhu sika masheshisa umasheshisa ke lana ke sikunesigubhu lesi isigubhu sika 50,000 lesigubhu sika 50,000 rand isigubhu esithi kuwena uma sheshisa lana ke sithi kuwena yonke into edinga yemali ayize wena ishesha ayize nje kuwena ishesha lapho isigubhu sani sika masheshisa leso ke usihlabela njalo icude elibofu icude libofu asikumuntu igazi lecude negazi lomuntu abafani anyeke uthi njengoba ngidla inyama ephekiwe bese one day sengiluma inkukhu ehlaza angazwa ngizwana isigubhu igazi lomuntu negazi lenkukhu awafani iDNA yomuntu neDNA yani isilwane azifani uma ijwayele isilwane wena once wangayinikeza lesilwane lesiyana into ezakala ukuthi umsebenzani uzoma uyama injalo nje yizo nje into ukuthi nginaso ngijike futhi ngibe nezikhwama nginezikhwama ke izikhwama ukuthi ziyahluka ngine magic wallet la ekhaya siyakhandela nanoma nje ubona nje la ekhaya kuyimanje abantu baphithizela bazele kona la ekhaya imagic wallet iyathathwa lapho ke magic wallet afika nemali engange 35,000 uma na usukhala kumele ukhale nje ukhale nje ungabusukhala kakhulu usukhala hey Dr. Oti hey anginalutho mina uma ungena lutho amadlozi ami akuboni futhi awakuzwa ngoba inkinga ukuthi lento lezi ngasihambela ezinye zazo ngajula kakhulu wenze into ezinzima kakhulu ngalahla into eyiningi ngenxa yalomsebenzi wami so uma ungazimisela ngibhadala usenkingeni imagic wallet sakwenza 35,000 uma ukhala at least khala into ezwala 25,000 sikwenze lento uyabona lento leyo sibe nesikhwama semali sinesikhwama sika 45,000 sinesikhwama sika 80,000 sinesikhwama sika 150,000 umuntu ayibuza ukuthi hawu kanti lezi imali zahluka kangaka kungani ingoba amandla azo ayahluka awalingani nokuphila kwazo futhi kwenzani kuyahluka so izinto nje ezikanjalo ke then sibe nento ukuthi sikwenzela umkhovu wemali umkhovu wemali lapho ke lapho sisebenza umuntu ukuthi umuntu omndeni lo muntu omndeni wakho sithatha inhlanhla yakhe phila kuba umkhovu wakho mayithatha inhlanhla yakhe phila mhlawumbe isidawa kakhulu lapho uzitshela kakhulu noma uzoba ngathi uyaphambana ekhanda lo muntu nje kuba umuntu nje ngenamsebenzi nje ukhona nje ekhaya uyaphila kodwa anamsebenzi nje mina sengisebenze ngayo wena ususebenze ngayo yonke into edla ngenxa yakhe kunengane ukuthi ingane yakho nasolo kaqeda umatric anazi ukuthi yenzani ngempilo kunomuntu ukuthi uhambile aya euniversity uma efika euniversity afika umuntu wakhona ka umuntu ukuthi uhlaniphe kakhulu hey ingane kaMaster uhlaniphe kakhulu mase buye evarsity une degree une honors une masters umyeni une PhD but azenze lutho zihleli nje so kumuntu ukuthi uyavuka ekseni ayibhemela insango egate abuya hlala ekhaya aqela imali e5 adla i5 suke simenze njalo umuntu lo ukuthi wena usebenza ngenhlanhla yakhe so into ekumina khehla mina njengo Dr. Oti kumina mfana noNkulunkulu kuNkulunkulu uthola ubuhle uthola ububi akuna ukuthi uNkulunkulu utholani uthola ubuhle uNkulunkulu yena odala uSathane angazi into ayizuthi ndini wena uNkulunkulu odala abantu wadala uSathane uSathane angithiwanga wavele nje emoyeni kwathi nanga uSathane uyawa sekusathane uNkulunkulu wadala uSathane nami nje uma kubuze kumina kushiwa ngawo ukuthi wena ufunani uthola ubuhle uthola ububi uma ufuna nje ngenze into ngendlela embi as long as uzokwazi umbhadale ngiyakwenza lento ngifuna ukubuza la khona into ethuthi olosho umkhovu lezo zinto ngokuhlukana ngazo isipoko lezi zinto mawukuthi siphile enyameni
uma ngafe umninizo Yeah. sishona ngaphi? Okay, good. Asenze kanje. Mina uma uzela kumina, let's say akufu wena kufa mina. Yeah. Ngunike isithwalo noma isikhwama, let's say for example isithwalo se-contract. Unazi nginaso se-contract isikhwama. Lesikhwama leso uphila naso for into engayenza unyaka. After njani uyasibuyisa. Uma mina sengishonile, lesikhwama uyasithatha uyosihlahlela emanzini umfweni omkhulu, hayi umfulanyana. Number 1, uma ungasihlahlela emfweni omncane siyobuya. Sidinga umfula. Uma useNatal usilahlela kuThukela. Uma useMpumalanga usilahlela kuNkomazi. Uma useLimpopo usilahlela kuLimpopo River. Uma useGoli usilahlela eValley. Uma useFree State usilahlela kuOrange River. Uma useNorth West usilahlela kulomfula okuthiwa yiValley eBlue Moth. Uma useLesotho ziningi kakhulu ke imfule ezinkulu lapha kibo Sinku kibo Mohokare ziningi kakhulu. Uma useZimbabwe usilahlela kuMusi waThunya noma kuZambezi River. Awuzi kosemfula. Yebo, Zambezi kosemfula hamba yonke indawo ke yona ke. Awusilahleli emfuleni omncanyana. Usilahlele emfuleni ukuthi umfula ke lona ke. Lento yazi ukuthi iyohamba ngempela. Yabona into leyo. Uma kufe bani? Kufa uDokotela uHoti. Wena once washona kuyikuthi ubuthwela kaHoti. Ngifuna ukizwe kahle. Uma wena ushona, le nto leya ayihlali ihlupha ingane ngobuya la kumina. Uzoyibuyela. Uma uqima yona ayibuyela. Ayithi kuyenzeka nithuthi bengithwele kuwe mangefa mina. Yeah. Nami ngibuye mhlawumbe uthwalise ngami wena. Kusa ngokuthi sikhulume kanjani mina nawe. Kusa ukuthwala. Yebo. Kungathiwa uma wena uthwele, angithi uthwele. Wena umuthwele uyazi ukuthi number 1, umuthwele usebenzela umbuso wabantu abathwele. Ayijiki. Ungathathi into bese uzenze ngathi unqwele la. Ayijiki lento. Uma wena uthwele, angithi uphiyana lento yakho. Kuneyithwale ukuthi uma ufa naso siyafa. Uma sifa siyogada phezulu la uyakhona. Ingakho abantu abanye uthola ukuthi umuphupha umkhulu wakho hlezi umbona aba nenyoka. Omunye umphupha amba nenkomo. Omunye umphupha uhamba nehashi. Phela ihashi nenkomo ayisathola futhi ngaso. Yebo. So, into ekanjalo. Kuya ukuthi mina nawe sikunike siphi isithwalo esikanjani siyahlula lesithwalo lesi. So, umuntu enuyasho Dokotela uthi mina nginemali engaka ungangenzela ini? Bese mina ngiyatshela uyeza la ekhaya sikwenze lokho impilo yakho wasishintshe. Ijulile lento omkhulu. Ufuna ukukhuluma nabantu manje sesiphetha. Yeah. Bakuthola kanjani abantu? Utholakala kanjani enkundleni zokuxhumana? Utholakala kanjani efonini? Ngiyabona kusesilungweni lana uyabonela nomuntu mayefika la uthi akuyasetshenzwa la ikhaya leli la ngempela. Lento abantu bazongenza yona bayiyona vele na. Yeah. Uyabona number 1 into engayisho nje kwezika Boxco Studios ukuthi angeke umuntu athi angakwenza abe nemali but enihluphekile. Kwesinye isikhathi uyambuza umuntu ukuthi kodwa wena unjena Nkosi yami ngangenzelani ezwe leyo nto. So indaba isekutheni la ngikhona angihlala ekhaya angihlali ngila njalo. Indawo engisebenzela kuyona eMondio i-address yethu it is 180 Edenham Road 180 EYNHAM uzoyibhala khehla 180 yeah 180 Edenham Road Mondio ila ngikhona la ekhaya sinendawo eyichemist so ivula njengekudala sisiza indawo yakhona abantu bakwazi ukuthenga imithi uma ungazelanga kusetshenzwa umuzele nje ukusetshenzwa uyeza la ekhaya usetshenzwe la ekhaya uma sihlola umuntu ngebalenga nge500 uyeza ke sikuhlole ngirani special mina ngihlola nge1.5 abantu bayasi ngihlola nge1.5 but manje ngirani special esikhulu especially from manje ku May up until June it is 500 rand uyeza la ekhaya uyahlolelwa ubhekela inkinga zakho ukuthi inkinga